kunezinto ezimbalwa before singene kulelizwe engifisa sibhekisise kafishane bese sikhuluma ngalelizwe elizoba namaphuzu nje amathathu. Incwadi kaJohn kunezinto ezibalekile elishoyo noma elivezayo. Number 1, uJohn akavezi igenealogy kaJesu ukuthi uJesu uzalwa. Uqhamuka esethi ekuqaleni ulizwi wayekhona. Ulizwi wayeNkulunkulu, ulizwi wayeNkulunkulu. Akavezi ukuthi uJesu uzalwa ubani. So ezinye zeindlela lezi ezenza ukuthi uJohn ukubhala kwakhe kwehluka kunabanye okwakhe kwahluka nje eqala wathi yena eqaleni wayekhona uNkulunkulu wayekulizwi, uNkulunkulu wayengulizwi, lowo wonke kwavela ngaye. So uyiqala kanjalo nje uma eqala ebhala. Abanye bebathi uJesu uzalwa ngubani, emzala kubani, kodwa uJohn waphuma eceleni. Ngiyayithanda ke indlela abhale ngayo noma indlela aphuma ngayo eceleni. Ngoba mhlawumbe singacishe size sigcine amehlethu eshiftile asuka kuJesu ebe esenamathela kubantu abathile. Haleluya. Like kunebandla elayishifta yonke lento labe senama amehlo lawanamethilisa kuMaria. Haleluya. So uJohn la uthi lento engekho ngoMaria. Iplan yonke salvation engekho ngoMaria. Ngisho uMaria wayengekho kodwa uNkulunkulu wayengenza nangenye indlela, wayengavusa nangomunye. So lento ayigxilile kuMaria kakhulu. Ngamanye amazwi uMaria uyi-envelope. Okwakho ukuthi double envelope uyilahle phansi bese ubheka imessage enguKristu Jesu. Ngoba into eyimessage uKristu uMaria wayi-envelope eyilethe nje leyo message. Kwangesiyo imessage, kwangesiyena imessage kodwa imessage kwakuJesu phakathi. So indlela abhale ngayo ihlukile and uJohn kunezinto ezimbalwa futhi engifisa nje sibalule like uJohn encwadini kaJohn kunama miracles awu7 wathola encwadini kaJohn. Kulama miracles awu7 awu5 awekho kwamanye ama gospels. Asevangelini lika John kuphela. Awu2 akhona nakwamanye. So indlela ahluke ngayo. Enye into ahluke ngayo uJohn unevesi elifishane kakhulu nabo bonke abantu. Unawo wonke unalo lonke iBhayibheli. Uqhamuke nje wathi Jesus wept. Only 2 words. Indlela nje ahluke ngayo. Enye into ahluke ngayo nomthandazo mude kakhulu. Chapter number 17. Umthandazo wakhe mude kakhulu. Awubhalile. uJohn. So lana ke ukhuluma noNicodemus. Ngicela uqalela ku verse number 14. Verse 14. Yes. Fundeka kanje. Jesus. Okay. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlale kanjalo indodana yomuntu imele uphakamisa. Akithi yabo ingxoxo yakhe uyixoxa noNicodemus. Uma ixoxa noNicodemus njengomuntu owazi umthetho, njengomuntu okumele ngabe uyayazi yonke lento uJesu akhuluma ngayo. And uJesu useyazama ukumvezela. Umvezela into eyenziwa uMose uthi njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlale. Haleluya. Njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu umelwe ukuthi iphakanyiswe. Haleluya. Niyakhumbula ukuthi ngenkathi uIsrayeli ngenkathi uMose eyothandaza entabeni,
So uMose wahamba isikhathi eside eyothandaza babukatsheni. Uma eyothandaza abantwana bakaIsrayeli bathi uMose usehamba isikhathi eside asikwazi ukuhlala engekho umuntu esizobeka ithemba lethu kuyena. Njengoba esehambile asazi noma uzobuya yini kodwa awekho amathemba awekho amathuba ukuthi abuye. Njengoba ehambile ngenzeka angabuyi. Ngakho akesihlanganiso omunye lethi igolide omunye lethi igolide sakhe ithole le golide esizolikhonza ngoba umuntu ikhona into afuna ukuyikhonza. Ngaso sonke isikhathi umuntu ikhona into afuna ukubeka kuyena ithemba lakhe lonke. Ngaso sonke isikhathi umuntu wenza ngayo yonke indlela ukuthi ibe khona into ayithembayo noma engangathemba uJesu kodwa ikhona into afuna ukuyithemba. Nabantwana bakaIsrayeli bakhanda ithole. uNkulunkulu wakhuluma uMose wathi weMose sebekhanda ithole legolide. uNkulunkulu uMose wanikeza izibhebhe zamatshe ezazimbili wayibhale yonke imithetho. uMose wehla nazi izibhebhe zamatshe esuka entabeni. uNkulunkulu umtshelile unayo into eyenzekalayo phansi. Unayo idea ukuthi kwenziwani phansi. Hallelujah. Uthatha izibhebhe zamatshe uhamba nazo. Hallelujah. Umkholi uNkulunkulu umthembile. Kodwa wehla nezibhebhe uthemba ehla nezibhebhe mayibhekisa phakamisa amehlo ubona abantu bekhaluluka bedumisa ithole. Lithi iBhayibheli wadinwa uMose wacasuka. Ibhebha ayiphethe wayilahla phansi. Waqhubeka nohambo eyaphambili ethemba amandla akhe. Kodwa uyibhebhe zamanje ilele izilahlewe phansi. Wathemba yena izikhwepha zakhe. Njalo umuntu umene enga akwenzeka umuntu umene enga ahambe uhambo oluklini ibhebhe engayilahlile phansi. Ngaso sonke isikhathi uzolahla ibhebhe. Uzolahla imessage kaJesu. Uzolahla ukuthemba uJesu. Bese ehamba ngaphandle kwezibhebhe engasaphethe lutho. uMose walahla ibhebhe before i-incident. Engakafiki kwi-incident walahla ibhebhe. Mhlawumbe kube wahamba nebhebhe wayoyilahlela kwi-incident mhlawumbe babezoyeka ukukhonza ithole. Kodwa yena wakhetha ukuthi engakafiki esimeni alahle ibhebhe before isimo. uJesu akalahlwa ubazalwane baseCrossroads. Noma ngabe izinto zikushubela kanganani impilo iyashuba nanoma ibali. Ngasho na last week ngathi inkulumo kaDr. Mangosuthu wathi umuntu mangabe ehla impilo ikushonisa phansi vuma ukwehla. Vuma ukwehla ngoba la owehla khona ilazothola khona amandla okuphakama. Umuntu mayiphakama ufana nespring esinamandla. Umuntu osuka phansi mayiphakama yaphezulu. Ngoba ukwazi ukuthi uma usuphezulu uphinde futhi uphakama ukwazi ukuthi impilo mayishonisa phansi awuvumi ukwehla. Kodwa awuvumi ukwehla ngoKristu umlahla uJesu. Ngoba impilo ishubela noma ubani. Isimo singabe sihle ngisho ekhaya. Isimo singabe sihle ngisho kufamily. Kodwa uJesu akalahlwa. uMose wathemba amandla akhe. Wathemba ijubane lakhe kodwa ibhebhe ilahlile. Hallelujah. Wathemba ukuthi into uzoyixazulula, ingxabano uzoyixazulula. Angazi kwifamily yakho ukuthi yini ekuhluphayo. Kodwa ungathemba wakhe amandla. Ungakilahli ibhebhe before incident. Gijima nazo, hamba nazo, philelela uye phambili. Ayitethelwa insindisa katethelwa uJesu. Hallelujah. Noma ngabe impilo ikushubela kanganani kodwa ungamlahli. Ngoba lento ayilahlwa. Lento ayitethelwa. Hallelujah. Enye into uNkulunkulu wabesethi kubantwana bakaIsrayeli, okay, benze kanje. Bakhonza ithole ngikhona. Wabese bavusela inyoka zabadla inyoka. Hallelujah. Baphinda futhi bakhala kuMose bathi ayisafa izinyoka. Hallelujah. uMose waya kuNkulunkulu. uNkulunkulu simbone engayiqedi inyoka. Kodwa simbone edi inyoka. Kwangathi
uthi ukukhala belikhala kuncane. Bafana uNkulunkulu esimkhonzayo is the God of levels. Hallelujah. uNkulunkulu westandard. uNkulunkulu wama-level. Hallelujah. Bakhaliswa izinyoka, bahlushwa izinyoka, uNkulunkulu wangayiqeda inyoka, wa-eda inyoka. Wathi lokho okunikhalisayo kuncane, let me add another snake. Kanti le nyoka esikhona akuyona inyoka ezobabulala, kodwa inyoka ezobaphilisa, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu we-level. uNkulunkulu beyifuna ukuhawukela abathile, ufaka abathile kweyinkinga. Uzubone wena ukuthi ungelile esimeni kanti uNkulunkulu ufuna ukuzosiza abathile ngesimo sakho. Hallelujah. Hallelujah. Angithi uNkulunkulu beyifuna uku-experience ukuthi ukhanselisho kanjani umuntu oreshi. uNkulunkulu akanqeni ukuthi wena uresho. Is the God of level. Mayifuna abathile, mayifuna ukusave abathile, kunabathile azobafaka endleleni ukuze beyofunda leyo ndlela ukuze bezoluleka abathile. Hallelujah. Akayiqedi inyoka kodwa uyayakha inyoka uthi lezi inyoka edakhatha yincane. Angazi ubuhlungu obukhalayo bungakana, kodwa lobo buhlungu mhlawumbe sekubuhlungu bokulanda ubufakazi ukuthi wena uzohamba uyoluleka abathile. Kunabantu abangeke bekuzwe. Ngisho ngaqhamuka umfundisi eshumayele kanganani kodwa bengamuzwa. Qhamuke wena kade usesimeni, uqhamuke wena uthi nami ngashonelwa ubaba. Uvela uqhamuke uthi nami uma wangishiya ngakhuliswa abazali engingabazi. Uqhamuke nje nalawo mazwi, ngakhuliswa abazali engingabazi. Umuntu okhuliswa umzali angamazi eze uyithemba. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu ma alonda othile pho mina bengangilahla kanjani. Kunabantu abaqala ukukholwa mzono kwakhuluma wena. Wazokhuluma ubufakazi bakho uphekwe impilo zabo. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu bayifaka esimeni, ukufaka esimeni ukuthi thola experience bese uyosiza abathile. Inyoka akayiqedi kodwa uyayieda. Hallelujah. Uthi ke uJesu wayekhuluma noNicodemus. Uthi njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, abantu bafa inyoka ikhona. Baqhubeka abantu bafa kodwa inyoka isikhona. Hallelujah. Ngoba umuntu owayezophila nomuntu owayephila umuntu owayibheke inyoka. Okwakumele ukuthi ithi into mayikushaya ungabuki into. Kunabantu abalahlekelwe insindiso ngenxa yokuthi babuka izinto ezibadlayo, babuka inyoka ezibashayayo, amehlabo ahlale ezinyokweni ezibashayayo. Kanti mangasususa amehlo akho kuleso simo obhekene naso, uphakamisela amehlo akho entabeni, ulapho usizo lakho livela khona. Usizo lami luvela kuJehova. Hallelujah. Abantu bafa inyoka yethu sisikhona ilenge insikeni kodwa baqhubeka bafa. Uthi ke uJesu njengoba uMose ayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imelwe uphakanyiswe. Leyo nyoka eyaphakanyiswa ehlane kwakumele ukuthi bebuke yona ukuze bephile. Inyoka ezibadlayo ziyeke ukubadla. Hallelujah. Kodwa baqhubeka abantu bafa inyoka isikhona. Abantu baqhubeka bayafa kodwa uJesu usekhona. uJesu empilweni zabo. Uthi njengoba uMose ephakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Ngoba indodana yomuntu iyisolution. Hallelujah. Indodana yomuntu izele inkinga obhekene nayo. Ingakho uNkulunkulu engavelanga wehla ezulwini wambona esekhona, kodwa wehla maqedwe wahlala esibelethweni somuntu wesifazane. Wazalwa umuntu wesifazane, wadla uphuthu, wahlala ukuze kube inyoka sindisa abantu ezinyokeni ezibadlayo. Hallelujah. Uthi ke njengokuba uMose ephakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu ibimele ukuthi iphakanyiswe. Abantu mase beyasinda, abantu bese bekhohlwa izinto
eyibasurroundile eyibadlayo, bakhohlwe izinhlupheko eyibadla, bakhohlwe ukuthi imisebenzi abayitholi, bakhohlwe ukuthi bayasingelwa, bakhohlwe ukuthi abafunwa, bakhohlwe ukuthi ngisho abaqashi babablutika, ngisho behambisa ama-CV kodwa abaqashi ababanaki. Hallelujah. Once wasusa amehlo akho ezinyokeni eziphansi wabeka amehlo akho ezulwini, ilapho yokusinda khona. Hallelujah. Uyaxoxa kuJesu, shumayela ivangeli uthi njengokuba uMose iphakamisa inyoka ehlayo. Yes, qhubeka. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, ukuba lo nalo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Verse number 16. Ngifuna ungifundela nje only 2 words lapho oqala. Ngifuna sikhulume phuzu lethu lokuqala, first point, origin of this plan. Ngokuba uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu. Ake sixoxe mina nawe. Ngokuba uNkulunkulu. Akuphinde futhi. Ngokuba uNkulunkulu. Ake usho nawe. Ngokuba uNkulunkulu. Origin of this plan. Ngokuba uNkulunkulu. Besuma lapha. Hayi ngokuba wena. Hayi ngokuba iCrossroads. Hayi ngokuba umfundisi wakho. Ngokuba uNkulunkulu. Hallelujah. Lento yokusindisa umuntu uNkulunkulu uma eyisho uJesu, lamazwi uJesu aqala nini ukusebenza, wakhuluma nini uJesu? Lamazwi akhulunywa uJesu, lamazwi bazalwane. Awakhulunywa uJesu esefile. Kodwa uwasho uJesu uyaphila. Uthi mayiqala ngokuba uNkulunkulu. The origin of this plan ingoNkulunkulu, ayikho ngawe. Hallelujah. The origin of this plan ingoNkulunkulu, ayikho ngawe. Ayikho nangabazali bakho, ayikho ngedalwa zakho, kodwa ingoNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu bayifuna ukusindisa abantu. Lento le ayicatshangwa ngomuntu. Lento yensindiso ayivelanga emfundweni yomuntu. Lento yensindiso akuhlangananga ikomiti elithile la bese likhanda ukuthi umuntu uza kusindiswa yini. Kodwa lento yensindiso into kaNkulunkulu, into evela kuNkulunkulu, into ebonwe uNkulunkulu, into ediscoverwe uNkulunkulu ukuthi umuntu angasinda ngayo. Lento ensindisa ayikile ngomuntu. Ungama uzuthembe ngoba lento ayikho nangemfundo yomuntu. Lento ayikho ngokugraduate komuntu. Kodwa lento lena ingoNkulunkulu. Hallelujah. Asediscoveranga. Kodwa uNkulunkulu owayidiscover. Ukhona ohlabelelayo athi uthando lukaBaba lubanzi lujulile, besethi alwaze lwangedlula lwangisindisa nami. Angazi umuntu owabhala le ngoma, kodwa umuntu owayibhala angazi athi yabhalwa umuntu owayilengele esigodini sokufa. Kwakuumuntu impilo yakhe ayibona ishabalala, kodwa mayithi mayibhala ethi uthando lukaNkulunkulu lwafinyelela kimi. Angazi athi ngiyambuka ephethe ukotini, ephethe inaliti endingeyodwa inaliti, ebona lo kotini mama othungayo, mama Nsikhini wena othungayo, ebona ukotini uqusha enalitini. Uthando kaNkulunkulu luhamba kanjalo, luhamba ngembobo encane lequsha, uthi alawaze lwangedlula. Lwafika lwangisindisa nami, lwafika lwamhlwitha eselengele kufeni,
ngoba impilo yethu ayi-100 ispeed sasihamba ngo-120 siya ekufeni, kodwa uthando lwaNkulunkulu lwafika lwasidonsa. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu ayikho ngomuntu, ayidiscoverwanga abantu, akuhlangananga izikhulu ezithile, kodwa kwahlanga uNkulunkulu nekhabhinethi yakhe. Bese kuba khona leli culo lithi ngangiyisona esibi ngeza enkosini wami ngathola umthandazo wami wangithethelela, wangethula umthwalo, wangishiya netulo. The origin of this plan uNkulunkulu wayibona umuntu elenga, uNkulunkulu wabona umuntu engenamlamleli, uNkulunkulu wabona umuntu engenamsizi. Uthando likaNkulunkulu, uthando uNkulunkulu asithanda ngalo, uthando ongahlangananga ikomiti elithile leqembu elithile elibusayo, kodwa uNkulunkulu wasibonela le plan ngokuba uNkulunkulu. Haleluya. Iplan kaNkulunkulu and isasilengela ekufeni. Haleluya. Amen. uNkulunkulu owayidiscover le plan yensindiso akusiyo abantu, akusile ikhansela langakini lelo hlala ulilokhela njalo imigwaqo ayikho, amanzi awaphumi. Haleluya. Akuyena umuntu owavotela owalenga esigcobeni, kodwa uNkulunkulu. Haleluya. Lento esikuyo akuhlangananga abantu, akuhlangananga amadoda, kodwa iplan kaNkulunkulu. Haleluya. Ubungayithemba noma mhlawumbe umfundisi ubungengemthembe, kodwa le ayenziwa ngabantu abathile, kodwa iplan kaNkulunkulu. Okwathi se uAdam noEva sebonile, weza uNkulunkulu ensimini njengoba wayeza mihla yonke, wamemeza wathi Adam, Adam, Adam ukuphi? Not uthi uNkulunkulu wayememeza uAdam wayifuna ilocation, no, uNkulunkulu wengabuzi location, wayibaza ukuthi bakuphi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wayibuza iposition abakuyona, ngoba babengasekho kwiposition kaNkulunkulu base bemuvile. uNkulunkulu uyabuza uthi Adam, Adam ukuphi? Hayi ngoba uNkulunkulu wayimpumputha, hayi ngoba uNkulunkulu efuna ukuzwa ngabo, wayazi ukuthi bakuphi, kodwa ubuza iposition ngoba indawo ayibabeke kuyo ayikho. uNkulunkulu loyo sebezama amahlamvu, ikhona imizamo abantu abayizama, kodwa kwakuyimizamo yesikhashana, imizamo ebhedayo, bayizama imizamo, kodwa uNkulunkulu ecebile ngesawu, ngoba uNkulunkulu emuhle wabona imizamo yabo ukuthi imizamo ebhedayo. Haleluya. Wayibona imizamo yabo ukuthi malibalela ilanga amahlamvu abazoqhunqa, uyabo ashintsha ikhala, azagcina esehlofozela, baze begcina sebengaqhukile. Kahle hle kwamizamo yabo yayingasizi lutho, kwayibona ingabasizi. Akuthi yabo imizamo yomuntu uNkulunkulu mayengekho ukuthi ayisizi ngokuba uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu, uNkulunkulu yena lo lithi iBhayibheli wabambathisa iziphuku. Iziphuku ikhumba ayifelanga zehle ezulwini, kodwa kuyacaca ukuthi kwahlatshwa isilwane esithini. uAdam waba nesilwane sakhe, uEva waba nesilwane sakhe. uNkulunkulu ayikhanda insindiso emaphakadeni abantu behlulekile ngokuba uNkulunkulu. Haleluya. Imizamo yahluleka, kodwa uNkulunkulu wabona okungcono. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu ayidiscoveranga umuntu,
kodwa kwadiscover uNkulunkulu. Webazalwane, lento ensindiso asiyanga kuyo uNkulunkulu, asimfunanga akekho ngisho yedwa. Ithi owafuna uNkulunkulu, ithi incwadi yamaRoma, akekho umuntu wayinothando, akekho umuntu owayifila uNkulunkulu, akekho umuntu wayithanda uNkulunkulu. Haleluya. Yabo le ngoma yeni ethi ngazikhethela, ngazikhethela insindiso. Yabo nje lonto asikhethi kodwa uNkulunkulu okhethayo. Bakhona abantu sasibathanda ukuthi basindiswe nje emndenini kodwa basindiswa ngoba lento ngokuba uNkulunkulu. Haleluya. Bakhona abantu sasibafisa ukuthi basindiswe kodwa ngeke, akwenzekanga. Bakhona abantu sasibakhulekela kodwa akwenzekanga. Haleluya. Asiyanga kuye kodwa uNkulunkulu yena wathatha amagxathu wenza kuthina. Masiqala sisindiswa nje akekho umuntu owayemfuna uNkulunkulu, akekho umuntu owayenendaba noNkulunkulu, kodwa nawe awazi kwenzakalani. Awazi ukuthi kwenzakalani, wayibona usuya kulona itende kuthiwa kanti unenkani uthi abantu abangayi kulona, kodwa sakubona wena usuya kulona. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu ufika kuqala kunoMshumayeli, afika inyusa iswish eyawa uGenesis chapter number 3. Ngesikhathi kuwa umuntu afika inyusa iswish, inyusa iswish ukwazi ukuzizwa kaNkulunkulu, otherwise ngeke kulizwe. Akekho umuntu wayifuna uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu yena owenza kithi ngokuba uNkulunkulu. 1 John chapter 4 verse number 19. John chapter 4 verse 19. Kanje thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Thina siyathanda noma ngabe unalo uthando. Haleluya. Noma ngabe uthando unalo ngoba ukhona owakuthanda kuqala. Haleluya. Nothando onalo uthando onalo because lento yothando uverse number 9, awufuna verse number 9 lapho. Verse 9. Uthando likaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Lwaqala la manifest akuthini uthando. Lo manifest kanjani? Manifest ngokuthi uyena waqala wasithanda. Haleluya. Ihlo lakhe eqala labheka thina ngothando. Lathi malibheka uthando kuthina kwase manifest uthando, sasisiba nothando. Haleluya. Akuthina esayinothisa lento kodwa uyena owayidiscover futhi uyena owayinothisa. And kwa-Adam wayengazi ukuthi unesizungu. Kwa-Adam loyo wayengazi ukuthi unesizungu. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu yena wabona ukuthi uAdam unesizungu. uNkulunkulu yena wamlalisa ubuthongo, walala ubuthongo. Haleluya. Walala ubuthongo. Ayabo uNkulunkulu yonke into uNkulunkulu. Empilweni yakho mase ubeka uNkulunkulu phambili, into zakho ingaqonda. Angithi yabo uma uchecka nje incwadi lapha Genesis, uNkulunkulu yena ufuna umuntu kodwa umuntu udukile. Haleluya. Umuntu udukile, uNkulunkulu yena ofunayo. uNkulunkulu yena ofuna umuntu ngokuba lento ensindiso ayikho ngamandla omuntu. Ayimile nanga ngokungcwele bakho, ayimile nangemthandazo yakho, ayimile nangefasting yakho, kodwa lento le imi ngoNkulunkulu, ivela kuNkulunkulu yakuye. Malibongwe igama likaJehova. Uthi lapho Isaiah chapter number 53, thina sonke sidukile sinjengezimvu but uNkulunkulu yena
osibuyisayo. The origin yale salvation ngokuba uNkulunkulu. Second point, the motivation of God. Ngicela ungiqalela futhi. Yes, ngokuba uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kakhulu. Walithanda. Ngokuba uNkulunkulu walithanda. First point, the origin. Ngokuba uNkulunkulu. Second point, the motivation. Walithanda. Hallelujah. uNkulunkulu mayethanda wabazalwana akathandi ngothando lwami nothando lakho. Ngoba uthando lwami nothando lakho lilina conditions athile. Thina sithanda ngoba nakho usenzela into ethile. Uthando lethu thina lihamba nemingcele ethile. Hallelujah. Even ngisho yabo makuthandana siqala lapho uthi ejayi sekukhathela ukuyithanda mina. Ngithanda mina babukatsheni. Uthola ukuthi umuntu othandana naye wena lokhu umposta akakhomenti ngisho ucomment yena. Uyamposta comment Facebook akalike Facebook. Athi ugcina nawe uthando lehle uthando. Ngoba uthanda ngoba. Hallelujah. Nothando lakho kufanele ukuthi uma uthanda nothanda kwakho kubalanza ngento ethile. Hallelujah. Hayi yena ngimthanda ngoba ave hlabelela kamnandi. Hallelujah. Angijabo? Ngimthanda ngoba nakayihla. Umthanda uthando lwethu linembandela ethile and uthando lethu liyakhokhisa. And uthando lethu kusasa mongasakwenzanga ukuthi thina sosha inyawo. Hallelujah. Kodwa malithi walithanda. Hallelujah. uNkulunkulu mayethanda uthando lakhe anambandela. Kodwa uNkulunkulu uthanda noma unjani. Hallelujah. Akathandi ngoba uthanda noma. Hallelujah. Ngoba uthando, love is not a feeling. Hallelujah. Uthando aliyona into efilayo. Uthando angijabo like uma mfundisi ngamshelesa Iceland angithi ajabo bayasaslenga kusami yabumoya makunomoya nje ngisend message nami ngamthola okugadla ngithi wephepha ingabe la ukhona uphephuki nje. Hallelujah. Ngiyabukisa yabo. Angithi yabo uya ukube uthando lethu lincike lapho ekutheni ngifuna isilenda mase seshintshile seshishini uthi yabo kuyabhenda. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu bazalwane walithanda. uNkulunkulu wasithanda nokubheda kwethu. uNkulunkulu akalindanga ukuthi size sibe right. Abantu abala abantu abawes. Hallelujah. Abantu abalana abantu abawes. So uNkulunkulu mayesithanda akalindanga ukuthi uzuqala wenze kahle. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane uyasithanda. uNkulunkulu uyakuthanda nokutsheka kwakho. Hallelujah. uNkulunkulu uyakuthanda nokungenzi kahle kwakho. uNkulunkulu uyakuthanda noma usumisa ama-Sundays ungeze esontweni angisho kuwena time. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu yena selokhu ebekezelile. Hallelujah. uNkulunkulu wakwayalele insizwa. uHagayi. uHosea. Wamyalela ukuthi akahamba uthatha owesifazane ophingana. Waphinga wamgila wahamba wathi uNkulunkulu mlande. Hallelujah. Ngoba uthando lwaNkulunkulu lunjalo. Webazalwane ngisho ngabe ukusiphi isono kodwa uNkulunkulu uyakuthanda. Hallelujah. uNkulunkulu
uyakuthanda. Imotivation yala uNkulunkulu wayenza lento eqhutshwa uthando. uNkulunkulu wayengaqhutshwa inzondo. uNkulunkulu mayiqala insindiso waqhutshwa wahlulwa uthando. Hallelujah. Amen. Webazalwane uNkulunkulu uyanthanda. Unthanda lingamthandi. Umthanda ningenzi kahle. Umthanda nithuka abantu. Unthanda nigxeka abantu. Unthanda nibona abantu nabangekho right nabangekho ngcono. Uthanda uNkulunkulu ulokho khetha uNkulunkulu uyakuthanda. Jesus loves you. Hallelujah. Watshengisa uthando. Romans chapter number 5 verse number 8. Romans chapter 5 Yes. verse 8. Yes. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. uNkulunkulu wabonakalisa ukuthanda kwakhe. Uthando kaNkulunkulu aqalanga labonakala mzwane sekuthiwa naze nenza kahle. Kodwa uthando kaNkulunkulu aqala ukubonakala sisababi. Wabonakalisa ukusithanda kwakhe ngokuthi asiphe isipho. Asiphe umhlatshelo. Asilungisele isipho esinguKristu Jesu ukuthi siseyizoni uJesu wasifela. uJesu akafelanga abantu abahle, kodwa uJesu wafela abantu ababi. uJesu uyanthanda. Hallelujah. Noma ngabe usucabanga ukuthi ukumshiya lo Jesu ngenxa yezimo nepressure ubhekene nayo, kodwa uJesu yena uyakuthanda. Hallelujah. Kwenzeka ukuthi umuntu izinto azenzayo azayijaje. Hallelujah. Athi no mina angifanele egatsheni ukuthi ngihlangane nabazalwane, kodwa ngifuna ukusho ukuthi iyona ndawo efanele wena. uJesu uyakuthanda. Asisho ukuthi abantu abacwile esonweni, kodwa sithi abantu abacwile othandweni lakhe. Ngoba uNkulunkulu usithande singenzi kahle. uNkulunkulu uthande simahliphihliphi. Akalindanga ubuhle kuthina. Hallelujah. uNkulunkulu uthanda abantu ababroken. Hallelujah. Ngangalalela enye i-podcast la anganoma yivulwe usihe noma yivulwe unkosikazi. Ngilalele ngangibhizinisi enginakho, kodwa kunento encane engayibamba kuleya ngxoxo ya loya bhuti owayegay. So ziningi izinto ayibala athi zenziwa kuyena, wazi wayibona engafanelekile ukuhlangana nabazalwane, ngenxa yokuthi abazalwane basebeqala bemjaji. Uthi ivangeli walamukela esesikoleni, elimayelamukela washumayela ngamandla esesikoleni. Mayishumayela ngamandla ngenkathi ushumayela ngamandla ingalesikhathi nesitha sihlasela kakhulu. uSathane wafika kuleyo mzuzu uthi wazi esethanda abanye abafana. Uthi waqala ke manje wangayibona efanelekile ukuze enkonzweni. Labantu ayikhonza nabo asebeyaqala bamjaja. Kanti asikwazi ukujaja umuntu okulesi sono engakasipractice esontweni. Once was practice ebandleni kufanele ibandla lihlale phansi ke limbizele meeting. And futhi alikwazi ukuthi qhamuka selimnquma lingakaze lihlale naye phansi ngokusho kombhalo ukuthi limdiscipline ukuthi lesisono esikwamukele naso ngoba uJesu wakuthande naso nathi uJesu wasithanda naso, kodwa manje usupractice phakathi ebandleni.
ibandla fanele mase sepractice leso sono sakhe sokuthi ashela abanye amantombazane eyintombazane ashele omunye umfana ongumfana ibandla fanele mhlalise phansi masekunjalo not ukuthi ibandla lingamvumela angene enganishelanga abazalwane sesenamnqaba nje enganishelanga mhlawumbe nemnqaba nje ngicasula ukuthi akanisheli ngani ngiyafuna nami ukushela. Hallelujah. Ebandleni masingaba nalolo hlobo njalo singalijaji. Hallelujah. Singalikhulumi kabi. Singahlebi. Singadiscuss. Ngaphandle koma sesezopractice leso sono. Seningamqondi. Futhi not ukuthi lisho kabi. Ngoba uJesu lo muntu wamfela. uJesu lo muntu wamfela and uphila kwakhe uzophiliswa wena uyahlangane nawe bese yaphila. Uthi bamjaja kanjalo until ahlangane nomunye uthisha wentombazane. Lo thisha kanti umfundisi. Uma emenzela lento anganoma invite kwakhe invite kwakhe kwase sembuza kanti wena uhlobo lo muntu wabe seyayivesa ukuthi hayi uhlobo onje uthi cha angiphikanga ngani ukuthi njalo. So uthi lilodwiswi elenza ukuthi ngiyeke lento engiyenzayo. Lo mama wangibuka wasondela kimi wangaka wangitshelisa lodwa wathi uJesu uyakuthanda. Uthi lona zwi elangihila ilona zwi elenza ukuthi ngiyeke isono. Ilona zwi elenza ukuthi ngibuyele ngokuphelele kangangoba ngiyakwazi ukukhuluma kwi-podcast ingenxa yalo muntu wesifazane ongangidlulelanga waqhamuka wathi uJesu uyakuthanda. Hallelujah. Ilolo thando ufuna sicule kulo. uJesu uNkulunkulu walithanda. Hallelujah. uNkulunkulu walithanda. Uthanda abantu ababroken. Uthanda abantu abarightwe off. Uthanda abantu umphakathi obalahlile nabakuba abalahlile kodwa uJesu uyathanda. Hallelujah. Amen. Love is not a feeling but it is an action. Hallelujah. Uthando akusikho ukuthi ngiyathanda kodwa uthando luyi-sacrifice. Hallelujah. Point number 3, destination. Ngokuba origin, ngokuba uNkulunkulu origin, walithanda, motivation, destination, izwe kangaka. Uma ikhuluma ngezwe ukhuluma ngabantu. Uma ikhuluma ngezwe ukhuluma ngawe. Hallelujah. Akakhulumi ngomJuda, akakhulumi ngempondo, akakhulumi ngeXhosa, akakhulumi ngomZulu kuphela, kodwa ukhuluma ngezwe abantu. Walithanda izwe kangaka nathi sangena saba ingxenye yothando likaNkulunkulu. Hallelujah. Leli gama elithi uJesu isho ngamabomu lento because ukhuluma nomphathi onguNicodemus. And uNicodemus bakuphethe lokho even kuyiThora yabo. KwiThora bazi ukuthi umuntu ongesiyo umJuda umuntu oyinja. Into ababusayo leyo. Kodwa uJesu uma ezokhuluma nalombusi uthi walithanda izwe kangaka. Lento ayikho ngamaJuda kodwa isingena nabo bonke ngoba uthando likaNkulunkulu lafinyelela nakithi. Hallelujah. Sangena phakathi destination lafika nathini demonstration of God's plan. Wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Siyaqala manje
uyayidemonstrate. Umuntu mayisethe ngiyakuthanda akuphelele. Akuthi usuyabona manje ukuthi amantombazana awahlanye uma efuna imali. Akuthi siyabona manje bakatsheni. Kuthi abahlanyi bakwazi ukubudgeta ngomholo wakho labantu besifazane. Ubaba ufakazi bakwazi ukubudgeta ngomholo kodwa uhola wena. Kodwa kubudgete bona. Hawu engabhali list encede ayikangeni njalo imali ebhenke ubhala ngemali yakho. Hawu ngoba nje ngihambe nginendleko hayi ngiwazi wanikela ngendodana yakhe kube ngiyibona ngabe ngikhotha lelo verse. Ngoba uthando mase lukhona kufanele lento engiyishilo kufuna ngidemonstrate. Amen. Hallelujah. Uthando bazalwane liya demonstrate. Angisho ukuthi mawufika endlini ufuna imali njalo mama. Ungayifuni imali. Asinayo imali. Asinayo. Ayikho. I-demonstration wanikela ngendodana. Angithi yabo lento yokunikela uma ukhipha izipho uyabo yonke lento yokwenza uthandweni usuke utshela umuntu wesifazane ukuthi usabhakuza namanje enhlizweni yakho. Hallelujah. uNkulunkulu mayikhipha indodana yakhe ezelwe yonke wayesho ukuthi singaphakathi enhlizweni yakhe. Siyabhakuza ngaphakathi enhlizweni. Noma ngabe izwe zinga-rejecta, noma ngabe kwi-WhatsApp group, kwi-family group babakhiphile ngoba angithi yabo kwi-family group uma ngabe kuhlanganiswa imali kukhona lezi nkuzimalanga eziphuma ngalesikhathi sekuthiwa hayi hlanganisa inkomo ekwenza isitwaba sikagogo shout left mayibona ukuthi hey breadwinner le shout left bayibuyisa fast. Hallo kodwa wena wa shout left papa phela bakuhleka ukuthi uyapi lo yawenzani uyihleka ngoba awunayo imali ayikho into oyibeka etafeni and awubizwa ngisho ukudiscuss ngani ngoba imali awunayo. Kodwa uNkulunkulu mayinikela ngoJesu ifamily irejecte kanjalo kodwa uJesu wayithi uyabhakuza enhlizweni yami. Hallelujah. Uyabusa. Ngeke ngakhotha ensukwini einkulumo yelinye ireformer eliveza ukuthi ngenkathi uJesu ebethelwa enyukile esesiphambanweni. Ngesikhathi uJesu eshawa ingalesikhathi yena uJesu wayithi I love you. Ngesikhathi uJesu kungena isipikili leso sipikili wayithi uJesu I love you. Ngesikhathi bemkhafulela ngamathe lawo mathe uJesu wayikhuluma nezwe lonke uthi I love you. Uthando likaNkulunkulu. Uthando olungafani nolabantu. Uthando uNkulunkulu asithanda ngalo. Uthando uNkulunkulu la demonstratewa esiphambanweni lolo thando. Hallelujah. Ngokuchitheka kwegazi ngenkathi uJesu uchitheka igazi engalesikhathi inkomo esilobola ngazo wayishaza phelela asisaqonethi lutho salotsholo. Hallelujah. Singumfazi kaJesu ongenasikweleti. Hallelujah. Noma ngabe uculweni uNkulunkulu uyakuthanda. Invitation yilowo nalowo. Hallelujah. Insindiso we bantu basekhaya lento yokusindiswa akusindiswa noma ubani kodwa akusindiswa ilowo nalowo. Lowo nje osedecide wathatha isinqumo lowo nalowo. I-invitation ke lebazalwane uxosha noma ubani akabaluli umuntu akakhethi umuntu noma ngabe unemali noma ngabe unamali noma ngabe uyisikhulu
noma ngaba usisi isikhulu kodwa uyacosha ngoba isandla sakhe mase sabamba sifana nonoxhaka sidedeli isandla sikaNkulunkulu uma sinibizele isandla sikaNkulunkulu sinibizele isandla lesingaqhathazi haleluya ngangabona abanye bejabulelana angathi noma kwakuyibirthday kaNkosikazi beqhukulana yabo babukatsheni unkosikazi weza egijima yabo angathi noma babezama icontent oba weza unkosikazi egijima halo wavula izandla wathi uyambamba kanti uzona haleluya wawaphansi kodwa lo lezandla kaNkulunkulu ayiqhathazi haleluya noma ungangayithemba ezingaphakathi wakho kodwa yilowo nalowo invitation yawo wonke umuntu Isabhulo 21:6 uNkulunkulu thatha noma ubani Isabhulo 21 verse number 6 verse 6 Wayesethi kimi sekwenzekile ngingu-Alpha no-Omega ukuqala nokugcina owomileyo ngiyamphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila lo ufuna umuntu owomileyo akaphoqi noma ubani invitation noma ubani kodwa mase udecide ukuza uyakuphuzisa uthi uJesu sifazane ngawucele kimi amanzi haleluya ungawucele kimi amanzi angeke aphinde aphele futhi ngeke uphinde wome mawuphuziswe yimini haleluya the last point qualification and the results yilowo nalowo okholwayo yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi yilowo nalowo okholwayo yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi kulula ukuba yimember yalomndeni haleluya ukuba yimember yalomndeni akusho ukuthi yeke izona ezithile ukuba yimember yalomndeni akusho ukuthi iqala uyeke ukuthakatha kufimfene ukuba yimember yalomndeni akusho ukuthi iqale kufindoda aqale kumakuze uzosindiswa ukuba sike sababona abantu wezamkeni abantu bekholwa kakhulu wena ukholwa kakhulu ngoba nakho uphoxo partner wakhe ehamba ama-home sales Bible studies ezenze ngisho inhlelo ngathi uphoxekile uma sesethola umunye eqala ale hosha inyawo haleluya uma ufuna ukuba yimember yalomndeni angazi ukuthi uzalwapi mhlawumbe kuyenzeka abanye bezalwa abazali bebalahle bese kuba khona abazali ababaxoshayo kodwa uma ufuna ukuba yimember yalomndeni yilowo nalowo okholwa i-qualification ukholwa yiyo not ukuthi ukuyeka into ethile siyakholwa yiyo mase sifika kuyo sizokuyeka vele lokho ngoba uma safika kuye ngeke ungene ediphini amakhizana angaqhathaki i-qualification iyodwa abazalwane ukholwa yiyo i-qualification esimi ngayo asimile ngokuhlakanipha asimi ngokwazi izwi asimi ngokuthi siqale senze izinto ezithile siye kokuthile uyabo i-qualification ukholwa yiyo uyafuna ukuba yimember yalomndeni ukuba yimember yalomndeni akugcwaliswa amaphepha kodwa ukholwa yiyo haleluya uNkulunkulu uselivezile uthando kumuntu kodwa sekusele kumuntu ukuthi uyawugibela na umkhumbi uma ugibela umkhumbi kufanele ube umuntu ukholiwe uJesu kufanele ube umuntu lento yokholwa bazalwane lokholwa ngihambo 626 makhuluma ngokholwa bakhuluma ngalento ukuthi kholwa ukuthi imoto uzoba nayo uyabo akhona ukholwa lokho
ukukholwa kushiwo eBhayibheli ukholwa uJesu Kristu. Hallelujah. Ngoba masingaya ngokholwa uchapter number 11 kuma Hebrews uzothini ngomfundela verse 1. Verse 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangendlela eziningi. Ekugcineni kwalemihle ukhulume kuthina ngendodana ayimisa ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Ngifuna uchapter number 11 amaHebheru. Verse number 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwanga. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kuyiqiniso ngezinto enjani ezithenjwayo. Isiqiniseko ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Wena le moto uyifunayo ngeke uyibone iyabonwa le nto bakhulunywa ngokukholwa khulunywa ngezinto ezingabonwayo bazalwane. Hallelujah. Kangaye komnye 6:6 umuntu wayidumisa kwento ayifunayo. Osingile wambona ebamba ipholo ukuthi ufuna umuntu wesifazane kuthiwa sidlala umfundisi lapha ePulpit ethi mawufuna imoto udumisa kwamoto udrive ethi uzoba nakho sekukhona izinto lezi ezibonwayo la ukholwa izinto engabonwa. Hallelujah. Qualification yala abazalwane uJesu sivala kanje ngoRomans 10 verse 11 siyavala manje last point iverse lokugcina chapter 10 Romans. Mawufuna ukuba imember yalomndeni bazalwane ukukholwa uJesu kuphela. Verse 11 umuntu okholwe nguJesu nangu uzosho ngokuba umbhalo uthi lo okholwayo akayokujabhiswa. Lo okholwayo akayokujabhiswa. Into esikubize ukuthi ube yimember yalomndeni lithi iBhayibheli lo okholwayo akayokujabhiswa. Ngiyazi ukuthi uthando hamba ulifuna ngisho emqomeni kaDoti. Kodwa amakhulunywa ngeValentine leli verse esilifundileyo. Ngiyazi ukuthi Valentine usuke ungenamuntu usuke ukhala ulwela ukuthi kushaya umhla 14 usumtholile ngoba uthanda umuntu ohamba elicinga ngisho emqomeni kanti ulicinga kubantu abazokuhetha. Hallelujah. Kodwa iValentine yethu iphelele ngokuba uNkulunkulu walithanda. Mawufuna iValentine ivakashela incwadi John 3 verse 16 uNkulunkulu walithanda. Mawufuna uthando umile vakashela le ncwadi bese uyakholwa uJesu ngoba okholiweyo akane kujabhiso. NIV anyone who believes in him will never put to shame. Amplified is of Elikshumayes will ever be put to shame or be disappointed. NLT anyone who trusts in him will never be disgraced. ESV everyone who believes in him will not be put to shame. Inkosi yamaBhayibheli King James whosoever believe that on him shall not be ashamed. Lo sekholiwe lo sethatha isinqumo akana kujabhiswa. Kuyini na ukholwa uma ichaza Hebrew chapter 11 verse 6 kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. It is impossible to move God. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu uyalalela bese yanyakaza kodwa uNkulunkulu akanyakaziswa izinyembezi usuyikhalile. Angikhathali noma ungathandazanga kanani usukhale kodwa uNkulunkulu akanyakaziswa iyo yonke leyo nto. Into enyakazisa uNkulunkulu lento esukumisa uNkulunkulu ukholwa uJesu. Icurrent ukholwa uJesu. Ukukhala ngeke kukusize kodwa ukukholwa
ngoba sekholiwe akasoze ajabhiswa. Mayisho uJakobe chapter 2 verse 19, unoSathane wakholwa waze wathuthumela. Ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu ekholwe yizo zonke izinto, kodwa ozokholwa uJesu akanokujabhiswa. Siphakame sibe ngenyanga, bekithemba la